kusasemnyama. I hope ukula kwami kono kuyokwenza sibe ngcono isimo sakulomuzi. Ziyokonkothi zinjama ngidlula ngiyathemba kuyomuzi. Bangitshela ukuthi uma ngaqina phathi ngedolo kuyoba right. Amagamaka zange ngawakhohlwa mina wemama wami. Bangitshela ukuthi angicine ngedolo mina ke ngishone phansi. Akungihluli konke lokhu indaba kumnyama. I see a lot of temptation indaba kurap. Kubuka ndoda ungabi indaba nona. Sengiyathemba noma ngathiwani indaba zami zoba right. Kodwa abaningi abakhalayo nami ngiyakhala indaba zethu azikho nice.